iyini amnesia siyibona kanjani? I-amnesia isifo sokukhohlwa mangabe kanjalo is memory loss. Okay. So kuyenzeka ukuthi umuntu ayithole ukuthi memory yakhe asasebenze kahle usenokukhohlwa. Okay. So kuyenzeka ukuthi kuthiwa i-partial amnesia, omunye is-total amnesia. Partial chaza ukuthi kusho ukuthi kunezinto izimo zempilo igaba zempilo ayikhohlwayo. Okay. Makuthiwa total kusho ukuthi ukhohlwa yikona konke. Mase kuthiwa khona i-retrograde amnesia okusho ukuthi isikhathi before lento eyenze ukuthi ube ne-amnesia yenzeke. From leso sikhathi leso uhlehla awusakhumbuli lutho. Hayibo. Mase kuthiwa okunye it's anterograde amnesia kusho ukuthi from the time of incident yalento edala ukuthi ube ne-amnesia yenzeke after this awukhumbuli lutho. For example umuntu mhlawumbe ebe car accident before car accident athi angikhumbuli lutho kwenzakalani. Omunye angasayibona ngisho ingane zakhe. Yes, so umbona kanjani umuntu one-amnesia? Umuntu one-amnesia into yokuqala yenzakalayo is memory loss, olahlekelwa ukukhumbula okuthize. Bese omunye kuthiwa it's a difficulty acquiring new memories and new skills. Izinto nje ezimbalwa nezilula umuntu angafundiseka zona usuke sekunzima ukuthi azibamba kwazi ukuzenza. Omunye abe ne-confusion and disorientation. Uyabona uma mhlambe omunye ekhaya mhlambe ekhaya athi umkhulu akasazi ukuthi ukuphi. Uvela ngene nje ekitchen amaqalazo sesedidekile. Is confusion. Kuze kube worse kwesinye isikhathi konke kuthiwa i-identity confusion. Abe ne-amnesia ukuthi azikhohlwe yena uqobo. Aloku izibuza ukuthi ngubani nje hayi mkhulu ubheke izizwe impilo yakhe akasazi azi nokuthi ukuphi uba yena. Uyabona? Abe nemibuzo eminingi ayibuza umbuzo uzophinda umbuze wona kaningi uthona yini kwenze njani kanti usahlulwa ukukhumbula ukuthi umbuzeni nalento umbuze futhi akasayitholi kahle ukuthi umbuzeni. Uyabona isimo esinjalo it causes emotional and psychological distress. So that's another thing esiyibona.